cha lento ekuthiwa isifo sezinso yini manichazela nje umuntu nje emgaqweni efisa ukunderstand ukuthi yini lento yesifo sezinso kuthiwa yini indlela engayicacisa ngayo uqala ngisho umsebenzi wayo kwenzela ukuthi ke masele ngisho ukuthi ihamba kanjani izinso ngamalunga awuthula alapha ngemuva njanga ngesandla sakho uma usifinqile adlala indaba enkulu angangesandla so adlala indima yesefo lapha emzimbeni so ayalawula umfutho wegazi lo sithi phecelezi BP nokukhiqiza kwegazi ayayidlala indima lapho nokukhiqiza umchamo so yiyo nto find that ukuthi ma uphuze amanzi uyahamba uyochama kwenza ukuchama amanzi afanayo if uwaphuze kakhulu amanzi noma ungaphuzile umanzi kumchamo uyashintsha ube ngathi uthi kuba orange kancane ukuthi kushota amanzi so yenza lo msebenzi la yenye imisebenzi yayo miningi kakhulu eminye imisebenzi yayo so mawukhuluma ngenkinga yezinto ukukhuluma ngokuthi ke le misebenzi lesengiyibalile which means ayisenzeki kahle manje which means ukungcola la emzimbeni sile kuyakhelana kwakhona enxa ukuthi izinto asakwazi manje ukwakhiqiza wonke lokungcola lokhu bekusuppose ukuthi liyawukhiqiza ngokwani and ye xa seyenzekile lonto leyo kuba neminye imiphumela ke eye kufumanisa uba manje umuntu akasakwazi ukuphefumula kahle omunye yakhathala omunye akakwazi no concentrate fumanisa umuntu athi benkade thatha isikhathi for hours ngiyakwazi ukuthi mangenza into ethile ngikwazi uyenza kahle kodwa manje isikhathi nje sincane singabe ukuthi le poison iyakhuphuka lapha emzimbeni so yiloko ke into eyenza ukuthi means yonke lemisebenzi leyo ayisakwazi ukuthi izinto manje ziwenze ngendlela so kulapho ke kuye kube inkinga kakhulu mangulalele kafushane dokotela uthi isefo leseyivanga einqindi ezilapha yayiswini ezansi somewhere lapha lezi isefo isebenza ukusefa mawukuthi ke sezinenkinga akusasefeki kahle sekuzoqala inkinga ezihlukile